Usolwazi Mkhize uchaze njengomuntu abangasicabangeli yena yedwa kodwa ebeka phambili abantu bakulelizwe kuqala. Usolwazi uMandla Makhanya uthi Mkhize ubesebenzisana nazo zonke izinhlaka ebezisebenzisana nomnyango wezemfundo ephakeme ngenkathi eyisayiphini likangqongqoshe walomnyango. Wathi ubambe elikhulu iqhaza kwezemfundo kodwa akazange aze hambe phambili etshele abantu ngomsebenzi wakhe. She was a trailblazer, more of a comet shining bright in the dark period of student neglect and unrest. Umgcini mafa jikelele we-ANC uPaul Mashatile uthi ukwedlula emhlabeni kukaMkhize kuzoshiya esikhulu isikhala eqenjini. Death has robbed us of a cadre who exhibited some of the finest qualities required by our movement, causing us to shiver in the cold and dark. We will always remember Comrade Hlengiwe as a humble and dependable servant of the people of South Africa. Ungqongqoshe wabesifazane yintsha kanye nabantu abaphila ngokukhubazeka uMaid Nkwana Bashambane uchaze usolwazi Mkhize njengomuntu osebenzele abantu kwaze kwaba sekugcineni. Professor Buhle Hlengiwe Mkhize saved us pain, and you, Bob Mkhize Kabazela, when and the children and the family know more than we do. But she really did not want to make her pain to be a pronouncement of each and every event and so on and so on. Iphini likangqongqoshe lizobekwa endaweni yalo yokugcina emathuneni asefowezi ngomgqibelo lishiya umlando onothile wezokubusa kwezwe kanti asoze lalibaleka iqhaza lakhe lokufukula kanye nokuthuthukiswa impilo yomuntu wesifazane omnyama. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.